Mkhipheni engakafi. Kazi ukuthi no-Isaya wayeyibona le nto, ephenduka ebheka odongeni, ethi, "Inkosi, awubheke noma kodwa engikwenzile emhlabeni okuhle, awubheke noma kube kunye, Nkosi, okuhle emhlabeni engikwenzile. Jeremiya, phuma ungakafi." Lithi izwi lenkosi ebusuku namhlanje, sizwe sonke masikhishwe endlini. Banqaba ukufaka umuntu ozobatakula mgodini, kanti yona kuzokhuluma iphipho lomuntu, kuzokwehla izulu. Sivale namehlo ethu. Uma ekhona, uma ekhona ebusuku othi, "Ngiyaphuma," ngicela phakamisa isandla lapho ekhona othi, "Ngifisa ukuphuma ngingakafi, ngifuna ukuphuma emgodini ngingakafi." Abanye abanesifo esifana nesami bangasebefile, kodwa mina, Nkosi, ngisaphila. Abanye abahambe njengami emhlabeni sebefile, kodwa mina ngisaphila. Phakamisa isandla sakho, sesiyathandaza. My God, my God. Rukatamasana hasiatamazienelehesaya. Mighty Jesus.